I want to try and keep him just for an hour, because we always say an hour nkosi yami ngize ngimdakele sesimkhipha la 2 hours ngoba sinembuzo eminingi engapheli. But ke we are like ukuthi ubaba uMnguni akaze asithethise nje ukuthi simkhipha isikhathi eside, but let us try sihloniphe nje namhlanje kuhlukaniswa ne-level, mhlambe nayo usafuna ukuhlukanisa i-level ayo enjoya happy new level. So we will not keep you guys for a long time. Dr. Mnguni. Yebo ninjani? Siyaphila kakhulu, so nice. So nice to have you. So nice to have you. Ungene kahle kwi-level? Singene kahle nkosi yami. Sesiphakathi, sesingenile. Siyathokoza kakhulu. Iyiphi ingoma ohlukanise ngayo i-level? Kunzima phela manje ey'ngomeni bakithi. Hayi phela bekumnandi kakhulu. Siyasaba basuke beyivale phela. Yabona ukuthi kumnandi eSouth Africa, kungcono kuba noma kuthiwa kuyokhulunywa ezamabhizinisi noma kuyolwelwa ezomhlaba ukuthi secure sibe baningi kanjena sicule kangaka. Kungabi umkhuba wasomatshwaleni kuphela. Khona odlala lento ethu la ngiyayizwa yarepeat. Yeah, kuyalunga lapha. I'll take it. Right. Yebo. Otherwise ke happy new month. Wena Msamdluli usebenza nini? I appreciate the support, kodwa we're with you just the last few hours. I appreciate the support. Kodwa kuyiwa nini emsebenzini? Noma you are the lucky gang that can watch YouTube emsebenzini. Zimise Ngcobo, thank you so much. Uyabingelela kuthenjwe no-Dr. Mnguni. Awuthela kithi phela leli bhungu umzimela. Sanibona guys, hello. Ngisabingelela nje bese emva kwalokho ke ngiyacanga sobe sesiready ukuthi siqale. Ngicela ayilunge imibuzo. Namhlanje sikhuluma ngento ebaluleke kakhulu. Sikhuluma ngendaba yeyibopho neziqalekiso. Ukuthi mhlambe nje uhleli lapho uyazibuza ukuthi ngize ngithole ngisho izikhundla emsebenzini kodwa ngiyibona imali yami yaphi, noma ufundile nakho konke kodwa kwenzeki lutho kuze kufika abanye ubafundisa umsebenzi bathathe over. So nje we must talk about these things, and we are so fortunate to have people like Obaba uMnguni who are willing ukuzosiza, cabanga besisiza mahhala. All he wants nje ukuthi please subscribe to Thenjiwe's YouTube channel. What more can you ask for? Sanibona RSA Comedy. RSA Comedy, I will subscribe and watch your comedy. Thank you so much for watching this. Please, guys, do subscribe to other South Africans who are on YouTube. Let us uplift each other. And you must know, if you subscribe to Thenjiwe, it doesn't mean you cannot subscribe to RSA Comedy or other comedians. YouTube akuyona indoda ungayenza nje bemaningi amantu subscribe kubona. It doesn't have to be one. Asubscribelane sithandane nje sonke, siyabonga. Dr. Mnguni.
Yebo. Masikhuluma ngesiqalekiso sikhuluma ngani? Ngiyaphinda futhi ngiyabingelela kubathandi balolu hlelo. Ngicela ukucacisa la ukuthi indaba yesiqalekiso akusiyona into yenkolo engashiwo mhlambe umfundisi esontweni ukuthi umzalwane mengenzi kahle uzoqalekiswa, kodwa yiyo esuka uyena muntu okuletha emhlabeni uNkulunkulu ungamboni, umuntu ombonayo abe umdali wakho, umzali. Bese kuzoba ukuthi umzali yena uzalwa uNkulunkulu, okuchaza ukuthi-ke into ekhulunywa umzali wakho uNkulunkulu uyayiphasisa ngoba wena ulapha emhlabeni ngomzali wakho. Shuthi-ke uma sikhuluma khishwa umzali wakho, athi umzali wakho wena ngoba awuzwa angeke ndawo, noma wena ngeke uzube into yalutho. Omunye athi wena uzoba into katshwala. Omunye athi akubize ngegama esingalihloniphisa lokuthi angeke uze uthandane nomuntu oyedwa impilo yakho yonke ngoba awulaleli. Lento uyisho lo muntu kabi, inhliziyo yakhe injani, idiniwe, bese iyakha lento ihlale kuwe, uyigqoke, ikwembathe. La uhamba khona uthi uzama ukwenza izinto ayiphumeleli. Number 2, umethe ngeke uze ugane, nangampela mase kumele ugane kuvele kube ney'nkinga ugcina ugana, kwasho umzali wakho. So lento isiyigama lakho, njengokuthi umuntu umezalwa uqanjwe igama kuthiwa lo uzobizwa ngozibanibani, kube igama lakho unomphela. Uma ethe umzali ngeke uze ulungelwe yilutho, leyo nto leyo usuyigqokile, isiyigama lakho, vele ngeke usalungelwa lutho, noma ngabe ukanjani, uphethe kahle, kodwa ngeke uze kulunge ngoba umzali wakho ukhiphe igama kungonakele lutho. Ukhiphe igama ngoba ikhona ingane ehambayo iyojabula, mhlambe ijabulise ngamanzi amponjwana, ibuye lapho izoshaya umzali la ekhaya. Enye ibuye mhlambe imali, enye ikhulume kuze kweqe amagama angemahle okungafunakala ngabe wakhuluma kumzali wakhe, bese umzali edinwa athi ngeke uze ulungelwe yilutho. Kanti futhi umzali uma eke wathi mntanami inkosi kubusise noma sengifile ngiyote kuwe, leyo nto leyo iyakulandela ngoba uyikhulumile umzali wakho kuwe. Okwesibili, umzali wakho meze kubophela athi ngeke ulungelwe lutho azashona, akulungi ngoba ushilo. Bese ukuthi wena njengomntwana awukwazi ukuthi ungakhipha isiqalekiso senzi. Ingakho uthola ukuthi uzahamba umuntu nembuzi athi ngizocela uxolo mama ngakhuluma kabi, noma ngizocela uxolo baba ngakhuluma kabi. Bese kuba ukuthi siso esingenziwa umzali wakho asinawo ngoba ukhona umuthi obizwa ngokuthi uthatha akhulume nawo egameni lapho ukuthi usibani ngifuna bopheke into zakhe zibopheke, usibani ngifuna angatholi abantwana, usibani ngifuna angashadi, usibani ngifuna angagani. Ukusho lokho ngomuthi akusasebenzi-ke manje ukuthi akakuzali. Lo muthi usuzobopha wena ukuthi la uhamba khona izinto zakho zingalungi ngale ndlela asho ngayo. Athi umuntu ngashada kudala kodwa angimtholi umntwana emzini, kodwa umsebenzi angiwutholi, ngisebenzile ngifunda ngiyikhandla kodwa lutho umsebenzi. Omunye impilo yami ayiyi phambili kunokuthi iye phambili iye emuva, bese kuthola ukuthi hayi waboshelwa noma wafungelwa
ubani na umzali umuntu othi kusuke kuwumuntu omthakathayo okhuluma isiqalekiso ngalomuthi phezulu kwempilo yakhe. Izinto-ke yileyo nto esikhuluma ngayo njengoba ngiyihlukanisa kabili ukuthi ikhona into eyenziwa ukuthi uxabane nomzali wambeka isandla noma umzali wakho ikhona angayitha wasekhuluma igama kuwe enonento zakho. Kuzoba ile yesibili-ke eyenziwa umuntu osuke ekuthakatha ekhuluma igama elingalungile phezu kwempilo yakho. Okwamanje ngicela ukuma la. Yo, yashuba iqala nje. Bakhala ngeposition yakho Dr. Mnguni, bacela uhlese kancane usondele kakhulu kwikhamera. Angazi noma ungakwazi ukusilungisela lokho. Yeah, I think perfect. Perfect. Yo, yanzima into. So, from what you are saying, into engiyifundayo yokuqala nje ukuthi we must be careful ukuthi how we treat abazali bethu, and as parents we must be careful of the words we use kubantwana bethu. Ngoba kwenye inkathi izinto usiyishiso ulaka kanti usuyayibophela ngempela ingane ukuthi nje hey usukhulume igama eliyokhula nayo yaze yanzima lento. Manje uyakwazi yini ukuthi uyilaphi into enjalo? Mhlawumbe umzali wayehambe eqalekisile uthola ususahambe emhlabeni akusekho ukuthi uzothi uyogezelana naye izandla yena akasekho emhlabeni. Uyakwazi yini ukuthi uyilaphi? Lento lena esikhuluma ngayo namhlanje ijulile futhi ke yinto abantu abaningi esibabulele, yinto futhi esivale ikusasa labantu. Lento ngeke uze uhluleke ukuyilapha ngoba ikhona lento okuthiwa inhlambuluko. Inhlambuluko yenziwa engasekho, okuchaza ukuthi ke akhuluma lawo magama mhlawumbe umzali aze wena wambeka isandla, kufunakala kutholakale manje le mpahla okuthiwa imbuzi, kodwa le mbuzi uma wena uzoba nayo kube khona enye ezomela lo muntu ongasekho, nibe njengabantu ke abakhalona uxolo, nabantu abakhulumayo, nabantu abathelelana amanzi. Loyana kodwa kube khona umuntu onjani ommele, bese ke iyakwazi lento ukuthi ihlangane. Kodwa esaphila lo muntu oxabene yinhle futhi into lungisa nisakwazi ukukhuluma niphendulane, nobani ayikhulumele, nobani ayikhulumele, ngoba usuke umuzwa ukuthi ujabuliswe yini, usuke umuzwa futhi wenza njani. Kodwa manje uzokhuluma esengasekho kuthanda ukuba nzima ngoba kufunakala ukuthi kuphinde kulindwe ngamaphupho nangezinto ukuthi ziyashintsha yini, ngoba lento lena ngampela imisi ikubambi awukwazi ukunyakaza, awunyakazi ngisho sothanda, ngoba ke iye yande futhi la uma umntwana ezothola umntwana mhlawumbe usafunda athola umntwana akhulele, ngalesikhathi esakhulelwe bekhulume amagama nakusekhuleliwe. Ineli ngazalwa ingane sebeyigijima manje bona sebeyidlalisa, sekuyingane kagogo, sekuthi nokuthi sebekhohliwe ukuthi babethini lo mntwana engakazalwa esakhulelwe. Ekugcineni manje igcine leyo nto leyo ihlezi kuwe wena kade ikhulunywa kuwe, uyimbathile iyibhantshi oligqokile, ijazi oligqokile,
hhayi ukuthi leli jazi lizokhunyulwa ukuthi ugezile, kodwa likhunyulwa ukuthi kufunakala bayigeze leyo nkulumo noma bayigeze leyo nhlamba leyo obukade uthukwa ngayo ukuze izinto zakho zihambe ziye phambili. Ngiyenaba ngoba ngifisa ukuthi le mpendulo eseka yini noma ubani emkhanyela ukuthi kuyalungiseka, kodwa nansi indlela okudluleka kuyo okufunakala ukuthi nobani nobani ayibambe noma ayiqaphele ukuthi mayisinje yenzeka kanje nje ngoba umuntu umeke wathi uzofa uvele usekubulele. So yizo zonke izinto lezo okufunakala ukuthi zenze njani, ziqaphele noma zilungiseke uma sisaphila, ngoba isibopho nesifungo into eyodwa ehambisanayo futhi into eyodwa ebhubhisa abantu negqilaza abantu. Yo, hhayi kunzima. Nangu Nkosi Ngiphile Mfeka uthi njengoba esekhulumile udoctor, ingane yini ingabuye izoxolisa kumzali njengoba isuke imcasulile umzali. Okunye manje kulona osuke ebopha ifindo ngokuthakatha, kumele kulungiswe kanjani? Angithi-ke lento ila ekuthenini uma into zakho zingakhanyi futhi into zakho zingalungi, omunye umuntu uyakhumbula ukuthi eyi umzali saxabana naye, umzali wakhuluma amagama anje kimi, kungcono ngiyoxolisa kuye. Angithi-ke uyakhumbula bese kuba umuntu nje ongakhumbuli lutho ukuthi hayi mina ngikhumbule ngixabana nobaba, angikhumbuli ngixabana nomama, angikhumbuli ngixabana mhlambe nogogo. Into-ke yeyenzeke ilena ethi ukhona umuntu obona iy'ngane zakho zikhula kahle, ebona iy'ngane zakho zizinhle, zihlonipha, zithanda isikole, zigcina imiyalelo yonke yezwe nemiyalelo yomndeni namasiko ziwagcina, bese banomona athi lezi iy'ngane zikasibanibani ngifuna abuli ngazo, ngifuna zingalungelwa ingasebenzi, ngifuna ngifuna zingaganwa. Bese-ke enza leli findo-ke lalo muntu seyathola umntwana ukuthi hhayi mani ekhaya sinankinga, singabazali abasithandayo nathi siyabahlonipha, why izinto zingalungi? Mhlawumbe kube ubaba osukumayo ayofuna ukuthi iy'ngane zakhe ngampela zenzile okuningi, bese ethola-ke manje ukuthi hhayi ukhona umuntu owathola owasebenzisa leli findo, wazibophela, wazivala, bese-ke kuba ukuthi-ke sebethola umuthi ozoxazulula leli findo leli eliboshiwe, okuwumuthi okufunakala ukuthi usetshenziswe yilaba bantu ukuze kuvuleke iy'nto zabo, ngoba lo muntu unjani uzoqaqa leli findo. IsiZulu sithi iva likhishwa ngelinye iva, isiZulu sisho njalo, okuchaza ukuthi-ke uma kusetshenziswe lento kwaboshwa noma senicelwa kuzofunakala yona le mpande ukuthi ifakwe emkhini bese iyasetshenziswa. Abantu abaningi abangasebenzi bayayazi njengoba njengalezi ey'velayo, usengakhuluma nomuntu wakho ukuthi hhayi bo engathi bangibophele, ngiyezwa kuthiwa nginempande kuthiwa umabopho, engicela ukuthi uma ungithakela izinto ungifakele nayo ukuze iy'nto zami zicaqeke. Shuthi-ke ikhona-ke indlela Yo, hhayi kunzima, cha khona siyezwa. Umuntu ufunda azafe inkosi impela. Sisalungisa indaba
Yebo, yes. Yebo, yes. Hey, Sipho, thank you so much. Really appreciate it. Super chat. Thank you so much. Ngithi nje ngalamashumi amahlanu. Makwande Thenjiwe sisi uqhubeke nje nalo luhlelo luhle lunemfundiso kakhulu. Thank you so much. Really appreciate it. Super chat, guys. Thank you so much to Sipho. Ngicela ningibongise ningibongele. Super chat is a way of supporting the channel. There's a $sign ekugcineni after my comments if you are watching from YouTube, and by clicking that you are able to contribute to the channel. Thank you so much. I really appreciate it. And if you have not subscribed to my YouTube channel, please do subscribe. Sisamele Dr. Mnguni sisahlushwa indaba ye network, but he will be back. Uzobuya khona manje singalahla umoya. Singalahla umoya. Sipho Shange, thank you so much. You've been so supportive to the channel, and now you are even a blesser. God bless you. Nkulunkulu abe nawe. There are so many questions. Qhamukayo. Ngiyabonga Nomsa ngokungibongela. Thank you so much. I really appreciate. Dr. Mnguni is just coming in now. Yay! Yes, we are back. Yes, uyangizwa Dr. Mnguni? Uyangizwa? Kwabe? Ngiyakuzwa. Okay. Yebo ngiyakuzwa. Okay, thank you so much. Yeah. And then the next question engifuna ukuyibuza, ngiyacabanga ukuthi sichazelekile sizwile ukuyichaza. The next question ngifuna ukuyibhanga khona enye engiyibonayo. Okay, ngizoyibhanga nale kaNkosi Ngiphile. Eyami ithi kuyenzeka yini ukuthi uthole ukuthi mhlambe umuntu mewuthi umzali wami waqalekisa mina noma umuntu wabopha mina kwehlele einganeni zami, noma uthole ukuthi umuntu owayeqalekisa umzali wami noma ebophele umzali wami kwehlele kumina, uthole ukuthi mina sengiphethe iqalekiso kanti ngizalwe umuntu vele obeqalekisiwe. Na ukuthi ngiyakwazi yini ukukusolva lokho? Yenzani manje? Unensi. Siyezwa manje, siyezwa. All right. Uma wena mzali uma wena mzali kuwukuthi wena onenkinga, isono iBhayibheli like lathi izono zoyise ziyakubuzwa kubantwana, okuchaza ukuthi ke isiqalekiso asimi kumuntu oyedwa. Isiqalekiso siyazi kaze kube khona imoto kusukela kokhokho nakomkhulu ngisho nezingane zakhona ziyazama lutho. Akuthengwa moto, akuthengwa nkomo. Oke wathenga inkomo iyafa, oke wathenga imoto iyafa, oke waba nonkosikazi into leyo shuthi ke yayimiselelwe abazali. Ikho isidingo sokunjalo wenza amaphathi ukuthi umntwana wami uthile uyazalwa namhlanje umenzele iphathi, njalo umenzele iphathi. Kodwa kuyadinga nokuthi ukubheke ufuna ukuthi yini ezokhubaza labantwana uma bekhula, ngoba bayakhula imihla nemihla. Siyakuthokozela ukukhula kwabo, ukuhlanganisa iminyaka, kodwa ake sibheke ukuthi ke ikusasa lona limi kanjani. Uyakwazi ukuyena
kodwa isona lesi esizophazamisa iy'ngane zakho. Bese wenza uhlelo lokuthi-ke kuqale wena ugeze, and lento yokugeza kwazi ukuthi wena mzali uma uney'nkinga bese kugijima ingane yakho kuqala wena ungagezanga, ngoba leyanda izukusuka. Kodwa kumele kuqale wena ugeze uthi ngisusa isibopho kimi nakubantwana, bese bayalandela-ke nabayageza ngoba beze emhlabeni nje ngegazi lakho-ke. Le nsila le wena ekubambayo nalesi sinyama esikubambayo sizohamba nabo bayigazi lakho. Angeke baze bajike bona enye uhlobo lwembewu, ngoba imbewu yabo zizobaphazamisa uma ukuthi zayiboshele wena. Yo, hayi iya ngokushuba. Kushuthi fanele uma ungabe ubona ukuthi izinto zakho nje zimile, ngoba akekho umuntu odalelwe ukuhlupheka, akekho umuntu odalelwe ukuthi izinto zakho zime. Uhambe ubheke ukuthi kungenzeka ukuthi isiqalekiso, kungenzeka ukuthi isibopho. Nangu uNkosi Ngiphile wakamfeka uyabuza uthi, ngabe doctor kuyenzeka yini kuxabane obabomkhulu uthole ukuthi leso siqalekiso sesehlela esizukulwaneni? Uma kunjalo kumele sixazulule kanjani izizukulwane mengabe abazukulu nabo sebazakhela ezindaweni ezahlukene? Angithi-ke lento lena-ke esikhuluma ngayo-ke yomkhulu, uma ngendaba ejulile kakhulu, ngoba njengoba ekhuluma ngomkhulu ukhuluma ngabantu ababizwa empepheni. Okwenzekayo-ke vele yilokho ukuthi umndeni uhlukana, amadodana esephuma esehamba, amanye waphumi kahle, nobani waphuma inxiwa, nobani waphuma inxiwa, nobani waphuma inxiwa, abaphuma ngakukuhle. Isintu sasithi umuntu uyakhishwa ekhaya. Uma uphuma ekhaya kwenziwa imbuzi yokuthi ubani bani usandisa umuzi usendaweni ethile, nale ayakhona futhi aphinde amukelwe ngani ngembuzi ukuthi hhayi-ke nawo umuzi sewakhile-ke, idlozi alibe lihle limgade la. Kodwa uma sebephuma ngokuthi-ke sebephuma nobani seyadikile, nobani seyaqalekisa, la uyakhona ngeke ulungelwe lutho, niyobhubha nonke la niyakhona ngoba aniphumanga kahle ekhaya. Ila seba khona nenkinga yokuthi kubalulekile ukuthi amadlozi agezwe, futhi amadlozi enziswe inhlambuluko, ukuthi-ke la madlozi lawa ngoba afa vele ngezona, akuphuma imbuzi kulendlu kuphinde kuphume imbuzi kulendlu, bese ziyahlangana iy'ngane ziqoqane zibuyele emanxiweni ziyohlala phansi, abakababa omdala nabakababa omncane babambe iy'mbuzi, bese bethola lo muthi wenhlambuluko okuthiwa ingezandlozi. Ukuzogezwa manje la madlozi kuzokwakhiwa uxolo la ekhaya, ukuze lezi y'ngane-ke imbi uma ukuthi idlozi lisuke lingelihle, kodwa impepho iba yinhle, ucela kulunga izinto zivele zonakale kakhulu. Ushisa impepho ucela umsebenzi uvele ungawutholi, ushisa impepho uthi ucela into ethile, ushisa impepho uthi ufuna ukuphupha iy'namba zelotho uvele ungayiphuphi ngoba injani impepho imbi. Kodwa impepho uma yinhle uthi uma ucela empepheni uthi ngicela kwenzeke u-1 no 2 no 3 kwenzeke, noma ngabe kuthiwa ekhaya khona okugulayo, nishisa impepho nithi nangu bani egula, siyacela lapho ukuthi aphile, kusho umuntu ephile ngoba injani impepho isuke yinhle. Indlela yokulungisa yile engiyishile ukuthi abakhiphe imbuzi ngapha nangapha bahlangane bethole ingezandlozi bekwazi ukuthi bageze, bese idlozi liyakhanya ngoba nalo idlozi liyisibopho uma lilimbi, futhi idlozi liyisiqalekiso kwalona uma lilimbi. Idlozi ubani-ke akusiwona umuthi othile idla khona, abafa emhlabeni yani
Yazi yanzima nansi indaba kwazi. Yebo, hayi cha siyezwa. NanguNomdu uNjomane uthi sisithenji lana nikhuluma ngempilo yomama wabantwana bami. Ekhulelwe ingane yethu yokuqala wathukwa ngawo wonke amagama. Izolo sihlukane. Namuhla ibirthday yami. Umyalezo angishiyele wona. Ngiyacela ukuxhunyaniswa no-doctor please guys. Ngiyacabanga uhlezi ematasa kodwa ngiyacela. Okay, Njomane ngizoyishiya inamba ka-doctor ngizoyishiya uyithole bese uyaxhumana-ke naye. Ngiyacabanga ukuthi uzokwazi ukuthi akusize. Hey ngempela yabona even nilamana nje indaba zokuthukana nibizana ngamagama ngolimi lwakho ngempela ingashintsha impilo yakho. And it's funny because even esiNgisini bayakhuluma ukuthi power of positive thinking and power of words into oyishoyo. So as umzali be careful what you say to your child just because usadiniwe, and nawe as umntwana be careful ukuthi uma ungabe ungavumelani nomzali umphushe aze asho izinto ezizobophezela impilo yakho. Ikhona enye i-comment engiyibhukayo ebengifuna ukuyifunda. Manje angisawaboni-ke maningi kakhulu ama-comments angenayo. uSipho uthi Dr. Mnguni akeve echaza kahle indaba njalo nje uma ekulolu hlelo uze usibongele kakhulu bosisi. Awu siyabonga Mnguni. Bathi nje uchaza kabuhlungu kakhulu. Kabuhlungu yindaba ngithi kabuhlungu ufuna ukuthi kamnandi kakhulu. Siyabonga ngempela siyabonga Sipho. I-network usathane weNdurengo hey nangomhla ka-1 siyitshela ukuthi bazobe befake entsha kodwa isasibhedela inzima lena. Wenza njani bengasekho abadala ukulungisa konke? Wenze njani mebengasekho abadala? Uyakwazi ukuhamba uyolungisela? Uma bengasekho sike sayichaza impahla-ke isiZulu kahle kahle ke kushiwo imbuzi. Kungaba imbuzi ngokwamandla, kungaba okuyinto-ke le esiyisho ibalulekile ukuthi umuntu ayenze ngoba ingathwa iyodwa. Uma umzali wakho wahamba exabeni vele ngeke kuze kulunge lutho. So udinga ukuthi uthole impahla uhambe emsamo uyokhuluma. Awudingi ngisho umuthi, udinga impahla nempepho ukhulume emsamo. Umama ngabe ubaba uyaxolisa, ngiyaxolisa ngakhuluma kwaze kweqa. Abanye banesicala lokuthi bayashaya abazali babo. Bakhona la okuthola ukuthi washaya umzali wambeka isandla umzali waze wahamba ekhaya, ngeke uxolise ngenkukhu. Uma washaya umzali nje ufuna ukhiphe imbuzi wena, ukhiphe nje imbuzi futhi ungabheki ukuthi nomzali naye uzoba neyakhe yokwamukela uxolo. Khipha nje imbuzi izwa, ukhulume, ucela uxolo, ushashaze amanxeba kumzali wakho, uzisole, uxolise ukuze izinto zakho zibe njani, zikhanye. Noma ngabe kuthiwa wamthuka noma wamkhomba ngomunwe noma wambekisa, kodwa khipha into ukuze nawe ube nani nekusasa. Mekuwukuthi ngashaya umamezala noma ubabezala-ke kwenziwa njani? Nakhona fanele ngiphinde ngixolise futhi ngesilwane. La egameni labazali bakamkhwenyana bahlukene. Ukhona umzali
ukuthi la ekhaya wathelwa ngenyongo yakhona, okuchaza ukuthi wena usuyigazi lala ekhaya, umfazi wala ekhaya, uyingane yala ekhaya, ngoba noma ungahamba emhlabeni uzongcwatshelwa la, ngeke ungcwatshele kini. Uma uzombeka isandla lowo mama lowo noma lo baba lowo, kufuneka uhlawule ngento. Uyaphuma impela uye kini, ulanda imbuzi, okunye ukhipha ngisho inkomo ukuthi ushaye umama ozala indoda yakho. Bese mama ezala-ke kababa wengane. Ubaba wengane-ke umuntu osuke engalobole, ngitholisele nje umntwana kwaphela kanjalo. Lapho-ke asiyikhulumi-ke ngoba awekho amadlozi ahlangene. Sele nje umntwana seniyajika futhi nibekani izandla, asuyingena-ke leyo idlozi nje aliyikhulumi leyo, ngoba kungenzeka kusokudinwe abili bese benza ukuthi ugcine usubeka isandla loya mama. Omunye umuntu ungambeka izandla kanti kuney'chitho ey'khona phakathi kwenu ey'fakiwe. So-ke umndeni ungayikhuluma leyo ngokuyixolisa njani njani, kodwa le edinga into umakoti olotsholiwe wakhishela iy'mpahla wangena la ekhaya wacaca ngokusemthethweni, ukhipha into ezohlawula, azoxolisa ukuthi-ke ngonile, axoliselwe la ekhaya ngoba usuke ephakamisa isandla kubabezala nakumama ozala indoda. Ngisho kuthiwa bekujwayela kabi, phela babuye bajwayelane kabi omamezala. Uma kuthi bekujwayela kabi, still safanele uxolise futhi ngesilwane. Hayi, uyaxolisa, awunalo ilungelo lokushaya umamezala. Uma kujwayela kabi nje casha ukhale khona ubuye usu-right, awunalo ilungelo lokubeka isandla. Nangu uSiphamandla uBrain Mnyandu uthi, Thenjiwe, ngithi angiphawule kulesi sihloko. Amafindo ahlukile kunezibopho. Abantu bajulile ngemhloso yokudicilela abanye abantu phansi. Bakwazi ukulahla umuntu ephila, balahle izinsila esizibeni. Yo, hayi. Uyizwile lena baba Mnguni? Uthi uSiphamandla nje. Ngiyayizwa. Uthini lapho? Angithi-ke njengoba yena engena ngale yinsila. Angithi-ke yena njengoba engena ngeyinsila, kungaba yenye indlela nayo le ayishoyo yokuthi umuntu uyantshontsha iy'nsila ziyolahlwa esizibeni ukuze adicilele phansi. Into eyenzakalayo leyo siyayazi. Lana sizogxila esibophweni, egameni, hhayi emthini. Igama elithi ngeke ulungelwe lutho, kungalungi lutho ngampela. Kuphinde kuzoba umuthi ohambisana naso isibopho. Igama lawo kuthiwa umabopha. Umuntu ukhuluma ukuthi usubani banengalungelwa yilutho. Ey'nsileni nakhona ngoba kukhona nakho ukungalungelwa yilutho okuthinta iy'nsila zakho nokuthinta mhlambe into ethile yakho. Okwamanje sisakhuluma ngegama elenza ukuthi iy'nto zakho zibe njani, zingalungi. Nakho lokho akushoyo kuyenzeka. Manje Dr. Mnguni, mekukhona engifuna ukumbophela nje engizizwa mengimbuka ukuthi qhifi nje. Unganginika nami ukuthi ngikwazi ukuthi ngimbophele? Angithi-ke lapho njengoba mina ngiyinyanga sayoni, ngimelene ney'nto ngoba mina ngiyinyanga sayoni, kusho ukuthi ngiyathandaza ngapha ngiyasiza.
Abantu abaphatha imithi enjalo ilaba bantu ababizwa ngokuthi abathakathi, okuwukuthi-ke thina sisebenzisana nabo ngokuthi bona babethakatha umuntu thina siyamsiza, uma bemthakathile umuntu thina siyamsiza. So-ke asikuphathi thina kokuthakatha, kodwa thina siphatha kokuqaqa. Uma ungaqhamuka ukuthi nje ukhona ongibophelile izinto zami ayihambi kahle, siyakhona ukuthi sikulekelele lapho, sikusize ngoba okwethu ukuzosiza laba bantu abasuke sebenjani, sebethakathiwe. Uma usuza ngaleyo ndlela leyo usuke uhamba ngenye indlela okudinga ukuthi omunye enyangeni azofuna ukubona ngokufuna imali nangokuhlupheka nangendlala, ukhinikeza umuntu kanti uyoshaya ngawe egcekeni, ugcine kungalokhi. So-ke siyayibhekisisa into mayise iza ngalapho. Hayi, wangathi kunzima-ke kanti besithi sithathela abantu bethu nibuye nibalaphe, yabo ukuthi nisebenzisele emuva kodwa. uSipho uthi phela namhlanje kudakwe ngisho esinedolo, ingakho-ke ne-network isenza kanje. Namhlanje hleze idle emponjwana nayo. Hey, namhlanje abantu badakwa i-teaspoon ngoba negazi liyasho ukuthi kade lagcina. So nje badakwa into encane. Nawo omunye umbuzo la kuSipho. uSipho uthi umuntu uyakwazi yini ukuthi akubophele yena ese-KZN wena useGoli, wena oboshelwayo? Very good question. Angithi-ke lento esikhuluma ngayo ayidingi ukuthi umuntu uzumthinte ngesandla noma umuntu umeqisele. Lo muntu mekuthakatha ubize lento, okuyinto abantu besifazane abayithandayo. Ake sithi indoda iseGoli, yena ula ekhaya, uzoyenza lento ukuthi indoda yakhe ingakwazi ukudibana nomuntu wesifazane omunye, uze kuthiwa usibani ukhiwe. Uma kuloya umuntu wesifazane ayikwenza umakoti ngale umethi ngeke aze alungelwe yilutho, uzibani ngiyambopha ngiyamkhiya, uyozabuya beyindoda la ekhaya asukele eGoli azi ukuthi akulungi lutho, kodwa mase kulungi. Okuchaza ukuthi-ke lento ayisebenzi ngokuthi uyoze umuntu umphephethe ngayo noma uyamthinta, isebenza ngokukhuluma ukuthi ngithi akube ukuthi bese kwenzeka leyo nto osuke uyisho. Ngamanye amazwi lento isebenza ngezwi nangomoya. Ilokho esingakubeka kubalaleli bethu nabathandi bohlelo lethu ukuthi isiqalekiso sisebenza ngokukhuluma, siqonda kuwe ngqo kwenzeke lokho okushoyo, noma bopha ubopha lokho osuke ukushilo. Sunshine Mnandi, sikhuluma today about iziqalekiso nezibopho, especially iziqalekiso from abazali nezibopho uthakathile wakubopha izinto zakho ubone ingalungi nje kanti uboshiwe. So sikhuluma ngalezo zinto-ke nokuthi kwenzeka kanjani uma ngabe uyithola ukuthi usukuleso simo. Kwaze kwanzima. So mangabe-ke kuwukuthi mina ngumzali and kunento engayisho embi enganeni yami and sengiyabona manje ukuthi ngathi ibophekile, ngiyakwazi ukuthi kube yimina engisiqaqayo leso sibopho or isiqalekiso. Uyakwazi ukuthi uma ubona ngoba umzali ngampela uyakhuluma nengane igama ayisole ngalo, uselishilo ngoba umzali yena meke asho into abantu abadala bagijima beyibambe leyo nto leyo, beyibambe ngqi beyenze futhi ngoba isho uNkulunkulu wakho wasemhlabeni, umzali wakho. Ngesikholwa
lithe iBhayibheli hlonipha uyihlo nonyoko ukuze iy'nsuku zakho zibe zinde ezweni. Okuchaza ukuthi-ke uNkulunkulu wakho uphethe impilo iy'nsuku zakho zokuphila. Umeke athi umzali wakho belutho uyozufe uhlupheke esadiniwe, sekuhleli njalo lokho, noma esethanda yena ukuthi ungabe usahlupheka, ulokhu uhlupheke njalo, ethi hhayi ngeke ulungelwe yilutho, ethi esethanda ukuthi ulungelwe yilutho, mhlawumbe kufuna ukubona into afuna ukuyenza, uvele ungayitholi imali ebhenki. Usufikile ebhenki bevele bangakunikeza imali ngoba uyosiza yena, uvele ungabe usayithola leyo mali leyo ngoba uzosiza yena and le nhlupheka ayisho sekumele imali. So-ke uyakwazi umzali ukubamba impahla okuyimbuzi athi ngizogeza engawakhuluma kumntwana wami, ngizogeza iy'nkulumo engazi ezingezinhle kumntwana, bese yakugeza aphinde akuthele ngenyongo njengomuntu okuvala amanxeba noma okuvala ingozi akushaya yona ngamazwi. Emva kwalokho-ke ziyaqala into zakho zikhululeke, noma ehambe emhlabeni uhamba yonke into injani iyinhle ngoba uyilokhu ekhaya alungelwa yilutho kanti into inhliziyo ikhuluma okubi ngomlomo kodwa inhliziyo yakhe iyabopha naleyo nkinga ukuthi ubuyibophe ube nenhliziyo embi. Kufuneka ulwenze uhlelo ukuthi ulwe abantwana bakho ngoba kusasa bazomela wena uma bevusa ikhaya lakho. Hey, ukuthi nazo le y'ngane ziyadelela. Umzali angaze akhulume kabi. Khona enye nje engahlangana naye kwamasho. Ngibuza igama lengane inengane enhle. Ithi u-Aku. Ngithi mina hawulazi la lihle igama lichaza ukuthini mase liphelele. Uthi lichaza ukuthi akuyona indaba yenu. Ngaliqamba ngoba ekhaya babelobe ngibangela isicefe befuna ukubuza ukuthi ubani ubaba wengane. So ngayiqamba ngokuthi akuyona indaba yenu. Yabona uma umzali ingane enjalo ungagcina nawe usukhulume isiqalekiso. Baningi omaka Aku abanye bala bayabuka. Ukhulekani uthi ngabe izibopho zihlukene ubungako nobungozi bazo. Uma kunjalo zihlukene kanjani? Izibopho, isibopho nje kahle kahle, isibopho isifungo okuchaza ukuthi umuntu uma elungelwe yilutho engeke uze ulungelwe yilutho. Uma umuntu ezosebenzisa lo muthi okuthiwa umabopha wokubopha iy'nto zakho, vele iy'nto zakho zizobopheka ngale ndlela ashoyo. So ubungozi besibopho buyafana nobungozi besiqalekiso ngoba yinto eyodwa le, ububi obushiwo kuwe ukuthi ungalungelwa yilutho noma ubungozi-ke ukuthi leyo nto esishiwo kuwe iyenzeka ngoba noma kuthiwa uzoba mncane ngeke uze ukhule, uzosheshe ufe kuba njalo, uzokhubazeka kuba njalo, uzolala otshwaleni kuba njalo, ngeke uze ugane kuba njalo. Ibona bungozi bayo lento ngoba isuke isishiwo and ayisuki nje ngokuthanda kwakho kodwa isuswa yilo muntu onjalo. Ibona bungozi lokho ngoba umuntu uzoyisho nasuke ahamba inkinga leyo uzomtholaphi ukuze kulungiswe lento. Kungcono uma kuthiwa usefile ngoba uyakwazi ukwenza ngento ukomoya, kodwa mesaphila nje lokhu ebophile ukuthi lapho kufunakala ukutholakala amathile ngoba usaphila lo muntu ukuze kuqaqeke lezi zibopho azisho ngoba nangu usaphila kodwa inkinga asimazi ukuthi washonaphi. Nangu uDr. Langalibalele ugogo uyathokozisa uthi thokoza kunjani mkhulu. Hayi siyaphila gogo, siyaphila ndlondlo, siyaphila
wena wendlu enamandla, siyaphila ndaba ezinhle. Bese lana uNjomani ubuyile uthi ngicela ukubuza ukuthi uma-ke esaphila kodwa kuwukuthi wenza izibopho eziwukuthakatha omunye oyilunga lomndeni wakho, nihlala ekhaya elilodwa naye, ulungisa kanjani lapho? Mewuthi nihlala ekhaya elilodwa nomuntu lo owambophela, nenza kanjani mese kuwukuthi senifuna ukuyilungisa leyo nto? Ngoba phela uthola ukuthi kanti waboshelwe umuntu ola egcekeni elilodwa. Kubuya lento-ke ekuthiwa ngesintu ukucupha, okuwukuthi lowo muntu lowo onenzele izinto ey'njalo uzenze wafihla yena ukuthi uyagadla, ngoba njengoba enibongudlile, kodwa umuntu okhulumile ukuthi ngenilungelo yelutho, ekhulume lokho wangafihla, okuchaza ukuthi-ke niyakwazi ukuthola umuntu, mhlambe nizomthola ngokuthi unihlole lo wayebamba lento, mhlambe nizomthola ngokuthi nimchazele ukuthi kunesimo esikanje, sinomuntu osibophela izinto kanje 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 kanje. Usebenzisa umuthi-ke wona lokuthiwa umabopha neminye imithi azoyihlanganisa lo muntu, anisebenzisele wona niwusebenzise, bese kuthi lo muntu okuyena yena olibophelile-ke le mithi izomshaya-ke, futhi le mithi izokwenza ukuthi iy'bopho zonke zibe njani, zicaceke, ngoba uwumthakathi yena, akasiyena umzali, uwumthakathi ngoba ela egcekeni. Azi yaminingi imibuzo engifisa ukuyibuza, ngiyafisa nokwazi ukuthi engabe o-stepfather no-stepmother bayakwazi yini nabo ukubopha, kodwa siqale siphendule nawo umbuzo kaBhiye uphindile Gumede. Useyayisabela uBhiye, ngiyamazi umngani wami uhlala eBelgium, uthi kanti umuntu uyakwazi yini ukukuthakatha ungekho? Ngezwa ukuthi umuthi awulweli ulwandle, awusebenzi, kuyiqiniso yini lokho? Awukusiphendulele. Mhlampe wabalekela thina nje ukuthi kamashu siyathakatha, wayohlala eBelgium, kanti sizoyiwelisa-ke ulwandle mekuwukuthi iyalwela. Sicela usiphendulele ukuthi umuntu uyakwazi yini ukumthakatha uma kuwukuthi ukwelinye izwe nje uphesheya kwilwandle, nalento yokuthi umuthi uyaluwela yini ulwandle? Sila sizokhuluma amaqiniso onke nokuthi Sithenjiwe usicelela ukuthi abantu nabathandi bohlelo lakhe basizakale, okuyiqiniso lokuthi-ke ayikho into esizoyifihla, sikhuluma njengoba injalo. Umuthi thina njengey'nyanga siwusebenzisa ngamagama awo. Uma kuthiwa khona ushaya, uma wena uzoshaya umuntu ngomuthi, sithatha lo phinde amshaye thina siwuphinde siwusebenzise ukuthi-ke okushayile imithi ngomuthi, lokho okwenze kimi nawe kwenzeke kuwe. Bakhona umuthi la okuthiwa umwelela kweliphesheya, umuthi lo kuthiwa umwelela kweliphesheya igama lawo. Uma wena sizokuthumelela ngomuthi kanti wena uphesheya noma ukwenye iprovince noma ukuphi kuphi, emithini yethu ezothakwa kuzofaka lo mwelela kweliphesheya ukuthi imithi ayigibele la ijombe ihambe la ukhona ikushaye, noma ngabe kuthi uphesheya kuthola ukuthi la uyagoqozwa, akulungi lutho la ukhona khona, ufisa ngisho ukubuya ayisekho nemali yokubuya, uxakekile kakhulu, awusizakali. Kanti kuthinta imithi la kuziwe nyanga kuthiwa hayi bo ubani le wahamba uyofuna umsebenzi akasawutholanga, kuyinkinga, uhambe lala manje kabuhlungu, lala kubangani, singenza njani uzasizakala? Sithi thina hayi, ishona igama lakhe lesibongo, buyisana impahla yakhe la, bese kuthinta into zakho la ule, zikwazi into zakho manje ukuthi zicaceke ungapho, ngoba kusetshenziswa lo muthi okuthiwa umwelela kweliphesheya, okuchaza ukuthi-ke noma ngabe ukuphi, noma ngabe uthi usezulwini, ukhona umuthi okuthiwa udabula amafu, odabula amafu uyela ukhona, wenze lento eyifunayo, awuyiki la umuntu akhona khona mayise efunakala. Ngicabanga ukuthi uphendulekile.
Hhayi uzwile-ke BA ukuthi uyafika phesheya Nkosi yami, so nje bazokulandela ulapha eBelgium. Umuthi uyaluwela ulwandle kodwa akuwona wonke owela ulwandle. Baye bafune-ke kusho ukuthi lowo specific ozowela uze lapho kuwena lapho khona. Kusho ukuthi asiphephile ngisho ngathiwa sikuliphi ikhona lomhlaba. Off topic, ngicela ukubuza, unawo umuthi wokusiza abantu laba abahlala emazweni uthole ukuthi amaphepha akanawo? Uma ngabe umuntu efuna ukuthi umsize ukuthi alungise iy'nto zakhe zamaphepha okuhlala, ukuthi akwazi ukuthi alungise amaphepha ukuze akwazi ukuthi phela akwazi naye ukuvakasha ekhaya nokuphuma kulelo lizwe, aphuma angene nokusebenza. Kuyenzeka lokho. Omunye umuntu uyakwenza engakahambi, asazohamba ahambe selungisiwe, ukuthi enzelwe engekho ngesimo kwesokuthi kuye kuthinta impahla yakhe. Lento ifana nokuthi umuntu uma eboshiwe kuthiwa-ke sicela impahla yakhe ukuze akwazi ukuwina icala noma akwazi ukuphuma ngaphandle. Into eyenzakalayo leyo, okungukuthi-ke ngokujula kwazo izinto ngeke ezinye siyikhulume la, kodwa nje khona kuyenzeka umuntu engakhona ukuthi ancedakale kulolo sizo lolo olusuke lunjani. Siyabonga kakhulu. Ngiyayishiya inamba yababa uMnguni nimfonele. Ngeke ngimbize ngamagama kodwa ngiyazi baningi abaludinga lolo sizo. Inamba nje akafonelwe. Ummeli Zondi uthi Dr. Mnguni, if kwenzeka ukuthi umbophe umuntu noma ekuphi, kuyenzeka ukuthi ucace ngale kokuya enyangeni telephonically. Second question, lezi nsipho ezidayisa emakhemisi, insipho yenhlanhla ziyasebenza yini? Okay, ngiyam-understand umbuzo kwalokhuzana futhi it's a very good question. Thank you, Zondi. Uma ngabe ukuthi-ke nangoku umuntu usemfakelile ku-BA isibopho eBelgium, uyakwazi yini ukuthi u-BA asizakale kuwena telephonically without ukuthi aze kuwena in person? Number 2, le nsipho ey'dayisa emakhemisti ziyasebenza yini? Khona omlilo wabafazi, khona onhlanhla, khona obani, ziningi. So yeah, ngiyacabanga ukuthi umbuzo uzwakele. Angiqale lapha ey'nsipheni. Cha, asisho ziyasebenza ngoba singabantu sikholelwa ey'ntweni ey'ningi ezahlukahlukene. Bakhona abantu ey'basizayo kakhulu. Bakhona mhlawumbe ezingabasizi. Singasho ukuthi cha, ziyabasiza abantu. Okuwukuthi wena ukholelwa kuphi, ilokho engingakusho njengamanje. Okwesibili, umuntu ungamsiza ngefoni ekutheni mhlawumbe umkhulekele noma umbonele inkinga zakhe, kodwa uma sekufunakala kwenziwe umuthi, kuyahlukana ukuthi lowo muthi lowo uzodinga ukuthi uwenze wena ungapha bese ufika kuye noma nenza kanjani. Kodwa-ke umuntu mekufonela umsebenzi ecela usizo ekude engakwazi ukuza la, ikhona indlela yokuthi ngampela manixhumana ngokucingo bese asizakale. Kokunye mhlambe ibe khona izinto omyalela zona, hayi thatha ukuthi nokuthi kuzoba ukuthi noma thatha amanzi athile wenza kube kanjalo. Kuya ngokuthi inkinga yakhe isuke inzima kangakanani. Cha, siphendulekile impela. Siwuzwile umbuzo. Cela nje nami ukufaka u2 cent wami kule nsipho ey'thengwa emakhemisti. Ngake ngayithenga nami, kwakuthiwa umlilo wabafazi, kuthiwa nje yenza indoda ikhalisa okwe-ambulensi ubusuku bonke ithi wi. Hawu, indoda ayihlalanga ngisho iminithi. Ngafika embhedeni ngibanda ngiqande ngathi ngiyinsimbi yetende. So I think izinabantu bazi ey'basebenzelayo. Cha, mina bandla yahluleka. Ngathi ngiyofuna ushintsho-ke ekhemisti banqaba-ke. Ne-advice engizoninika yona ukuthi thina nje sihlala kude nasemakhaya,
singalo siposa amasekene ekhaya ngoba ekhaya bayothi bayakusiza bethi bahambise iy'mpahla zakho ku-Dr. Mnguni kanti iy'mpahla nawe uy'thenge e-charity shop. So ubona nje abelungu belo bendlondlobala kanti bekufanele ngabe ley'nhlanhla zakho kuhanjiswe iy'mpahla ey'rongi nawe ubuyithathele zona nje e-charity shop. Hey, uNomsamdluli uthi ukhona yini umehluko phakathi komthakathi nenyanga ngoba inyanga ikwazi ukwenza okwenziwa umthakathi? Lo mbuzo ke ujulile futhi ke ulukhuni awulula kodwa ngizowuphendula. NgokwesiZulu umthakathi wayebulala kuphela, okuthola ukuthi yena wayenomuthi nje wokubulala umthakathi ke lowo. Bese kuthi ke umthakathi futhi wayengaveli obala ukuthi wozani ngiyathakatha, kodwa wayevela ngokuthi sekuvele into ethile mabe bayohlola kuthiwa hhayi usibani bani wenze lokhu yena othakathile. So-ke umthakathi wayevela kanjalo. Umthakathi akanazo iy'moto, akanayo imali ayithola ngokuthi unjengomuntu osebenzela emuva, right? Umuntu oyinyanga, into edala ukuthi kube ngathi iy'nyanga nabathakathi thina iy'nyanga sesiphatha yonke imithi. Umuntu ofuna umuthi wokubulala uyawuthola enyangeni. Umuntu ofuna ukuthola isichitho uyasithola enyangeni. Kanti izinto lezo ezazibekelwe ukuthi zenziwe abathakathi, thina bese siyasiza ngoba thina njengey'nyanga kufunakala senjani, sibulala abathakathi noma sicupha abathakathi noma siphunyule abantu ababanjwe abathakathi. Ushawe i-stroke uthakathiwe sifike nasibelapha. So lento ayibuzayo iyona, kodwa ngithi inyanga nomthakathi kuhlukene. Inyanga iyaphilisa ulala, umthakathi uyabhidliza imizi. Thina njengey'nyanga siyayakha imizi. Ngakho-ke okwethu kuhluka kungafani ngqo nolokhu okwenziwa abathakathi, kodwa ngesimo sokuthi-ke sekwaba indlala sesenza yonke asiyenzi. Uma uyinyanga ube yinyanga, uma umthakathi ube umthakathi, kodwa thina sesiyakubhanga. So isimo-ke esiphila kuso, wonke umuntu udayisa yonke into ekhona. So-ke ngingaphendula kanjalo. Sekusetshenzelwa indlala ngempela. Nangu ubhiye futhi ethi Baba Mnguni, kuyenzeka idlozi lakho libe strong ekuvikeleni kubantu abazama ukukwenza okubi. Kuko konke abakuzamayo kungenzeki kodwa ungazivikelanga ngesiZulu. Kuyenzeka yini uthole ukuthi wena uyivikeli kanti vele unedlozi eli-strong nje lona elikuvikelayo. Nedlozi elinjengekhondomu, into ethi akungeni lutho la. Hhayi, lokho-ke kuyenzeka nje futhi kuvamile, njengoba kukhona abantu abathi abayisebenzisi imithi, abayihambi iy'nyanga. Labo bantu labo bayazi ukuthi banamadlozi amahle. Idlozi yoba sithi nomzali wakho, noma umzali wakho kukhona into ayikhuluma kuwe embi akasemanje, sakha yokuthi kusasa mesengasekho akabe idlozi elihle kuwe, kusasa mesengasekho akakhanya akuvikele njalo. Kuyenzeka lokho kakhulu, nanokuthi-ke amadlozi ayajabula, ejabuliswe ukuthi ukhange wenze nje into uwaphe ubonge, mhlawumbe wenze iy'nkukhu noma wenze imbuzi noma wenze itiyana
cha ngizobonga kubantu abadala abangibhekile nabangiphile. Lele lisuke lilibi elinomona ligcine selisele lodwa ekuthenini yimi ngedwa lapha engizonda lengane, hhayi nami ngiyashintsha manje bese yashintsha-ke. So okuchaza ukuthi ayakubheka uma wenza kahle, noma abazali uma balungile amadlozi ayaba mahle kini njengabantwana, kodwa abantwana uma bengalungisanga iy'ngane ziyakuthola ubunzima. Ngiphendula-ke usisi lo obebuza lokho. Cha, siyezwa impela, heyi, abantu bayabonga kakhulu, bayajabula ukuthi heyi kuningi esikufundayo lana. Kuningi esikufundayo, siyabonga kakhulu Dr. Mnguni, siyabonga. Ngoba abanye bethu uthola ukuthi ngempela asinabo abantu esizobabuza ngazo zonke lezi zinto. Singaze size sithole iy'ncazelo ey'wrong, sihambe sichazelana sodwa emaflethini kanti siqamba amanga. Phela abanye bethu, mina nje mungibuza into angisho ukuthi angazi, ngizokuchazela ngisho ngingayazi. Yikho nje kungcono ngempela ukulalela abantu abazaziyo izinto. Thank you so much again uSipho Shange for i-super chat. Siyabonga kakhulu, uNkulunkulu akubusise. Sesivala nje Dr. Mnguni, iyiphi-ke i-advice ongayinika abazali, abathakathi nabantwana ukuze iphele le ndaba yokuthi abantu bavaleleke ngendaba yeqalekiso nangey'bopho? Okokuqala nje engizokusho, ngizokhuluma labadala ababazali okuwukuthi uney'ngane oyizele. Musa ukukhuluma igama ngalesikhathi usadiniwe. Okungcono linda umoya wakho weqala-ke mhlambe ukhuluma okukhulumayo. Manje ukhuluma ngesikhathi unjani usadiniwe, ngoba leyo nto leyo iyahlalela enganeni. Uthi usuthanda nokuthi nje umuntu uma ingane yakhe ikhulele athi wena leyo ngane leyo engathi ingaphuma noma engathi ungayiteta ngomlomo, leyo nto leyo iyenzeka, noma athi engathi ungahlinzwa kabuhlungu ungaphinde uthole abantwana, iyenzeka leyo nto leyo. Uthi usuthanda wena akusateteki enganeni ngoba usuthanda, ususondele eduze, usukhohle ukuthi wathini. Yize uyibheke uma uthi enganeni yakho wena uzoba usikhotheni, wena uzoba yiphara. Iyothi ngampela isiyiphara ungazi manje ukuthi uzokuvela kanti kusho wuwe usanjani usadiniwe. Isiluleko sami-ke leso sokuqala. Bese sibili ngithi mina ezingane abantwana ake kube nohlelo lokuthi hloniphana abazali. Umzali wakho uma ubona ukuthi umzali okhe angakubonisa into oyibonayo ukuthi yazi la uyaphambuka la, le nto ayishoyo akusiyona, kungcono ukuthi mhlambe nawe ehlisa umoya ungakhulumi naye, umbonise ukuthi ngibona angazi mhlambe ukuthi uma ubona kanjani, mhlambe masingayenza yabona iyazwakala leyo nto leyo. Lokho kungasiza. Bese kuzoba ukuthi-ke umthakathi uyohlala umthakathi, ngoba umthakathi ayikho into ayijabulelayo. Ufike usebenza, uvuke ekuseni ebusika, uhambe emsebenzini, ubuye lapho uyithengela imoto yakho, akasulwe yilokho, afuna ukuthi uginqike nale moto. Usebenze ekuseni uzakhela indlu yakho, akasulwe yilokho ukuthi ngeke ulale kule yakho, ineli ngaphela indlu iphele nawe ushone. Kuthiwa beqeda ukwakha indlu wavele washona. Umthakathi-ke lowo, okuchaza ukuthi engingaluleka kubantu asebezama impilo nabasebenzayo nabazama kanzima ukuphumelela, abayenze lento ekuthiwa ukuqina, abayenze lento ekuthiwa ukucushwa, ngoba abathakathi abamthandi umuntu ophumelelayo. Abathakathi bathanda ukubona umuntu onjani ongaphumeleli. Indlela esingabagwema ngayo, ngoba bakhona abaningi
kodwa inkinga yomthakathi angeke aze akutshele ukuthi mina ngumthakathi, futhi ngeke aze akutshele umthakathi ukuthi mina ngiyalokhuzana, angithandi ngempumelelo yakho, kodwa uzokwenza lokho ngemithi. Omunye uzohamba ey'nyangeni phakathi athi ngifuna umuthi wokumshaya, ngifuna umuthi wokuthi aphele umsebenzi, ngifuna umuthi wokuthi ahlukane mhlawumbe nomkhwenyana wakhe. Angithi uyabo akathakathi lo, kodwa uzohamba kubantu athi nje ngifuna ukuyiqeda yonke leya nto. So ilokho ebengingakusho njengamanje. Last question. I think I have to ask this one from Usipho. Iblessa la ekhaya. Siyabonga once again Sipho. Uthi uyakwazi yini ukuthi uye ku Dr. Mnguni ukuthi akugeze iziqalekiso nezibopho ngale nje ukuthi wazi ungaze wazi. I think it's the same thing obuyisho ukuthi umuntu ayiqinise. Uyakwazi ukumgeza umuntu izibopho engazi noma unazo noma akazi akanazo. Inhlahla enkulu-ke siye yebo uyakwazi ukugeza onke amathunzi nezibopho, nokuthi omunye umuntu umethi akazi kuhle sibheke ukuthi sihlole, sichithe amathambo, sibone ukuthi konakala ngaphi noma ikuphi la kungalungi khona. Ukuchaza ukuthi-ke kuya lokho uma icelele ukuthi cha ngigezeni la, ngisafuna nakwazi ngigezeni, into le eyenzakalayo. Angazi-ke noma ikhona yini iy'nsipho ey'gezayo njengoba sengikutshelile nje mina ukuthi engayizame kwakuwumlilo wabafazi, cha ayizange nje ivuthise mlilo nje, kunalokho yangenza ngaqanda njengensimbi yetende. uNkosi Ngiphile Mfeka uthi nje kodwa-ke Dr. kunzima okwabazali njengoba kade esho uThenjiwe ngempendulo yengane uyibuza ukuthi izalephi ithi akuyondaba yakho leyo. Kuyayiphula inhliziyo ngoba usukade uyalile uyikhulisa kanzima ibona. Amen, siyabonga. Yazi ngiyifunde kabi lelo khuzana kanti I'm such a good reader. Kodwa-ke sizwile ukuthi uthini. uNkosi Ngiphile ukhulumele point lokhu kuba nzima uma ungabe uwumzali ngoba ziyadelela lezi y'ngane. Kwenye inkathi ngempela ugcina uphunyukile usho into kanti it's based on ukudelela kwey'ngane. So iy'ngane ayiyeke nazo ukusiphusha bakithi, ayiyeke ukudelela. Bese ethi uNqobani Mzizi sithi sesiqeda nje uqinisile uDr. Mnguni kukhona ekhaya owaqalekiswa ezithwele, eqalekiswa uma wakhe nomama womfana. Ngampela wazala ingane enjalo. Siyakubonga ukusicushisa ngolwazi olubaluleke kanje. Yo, uyafakaza-ke la uMzizi ukuthi ngempela into ezisuke yishiwo abazali ziyiqalekiso kuyenzeka ukuthi zenzeke ngempela. Yo. Hayi, kunzima. Thank you so much guys for watching. Siyabonga kakhulu Dr. Mnguni for always being with us on Monday. And guys, please do suggest questions and izinto enifuna ukwazi ngazo. Otherwise, I'm just going to keep suggesting my questions. But I would like to know ukuthi nina yini enifisa ukuyazi uDr. Mnguni. Here are his numbers. And he will be back with us next Monday, same time at 7. And in 40 minutes at 9. I will be back with you here on this channel with a fellow friend and colleague, uMangaliso Mhlongo. He is a teacher and a comedian. He went to school today. He is one of those teachers went to the school that abangalalelanga indaba yema-union nan. So he'll be talking to us about first day at school on this new level esikuyona. So I will see you guys in 40 minutes. Dr. Mnguni, sicela uvalelise. Sibonge kakhulu sisinabalandeli balolu hlelo sithi ngomsombuluko sobe siphethe isihloko esinzima kakhulu, sicela abantu bengaphuthelwa. Sobe sikhuluma ngendaba ejule kakhulu, bonke abantu abeze
abazoyizwa ngomsombuluko. Inkosi yomusa inibusise. Amen. Hayi, siyabonga kakhulu, kumnandi la ekhaya, siyafunda nje, kumnandi. But guys, sikwi-new level, i-corona iphelile, so please continue doing the right thing, continue wearing your masks and drink responsibly. If uthi unenkinga yophuzo awusakwazi nokuyicontrola, you can contact Isithelo Clinic, bazokwazi ukuthi bakusize balapha eThekwini. They help abantu abanenkinga ngedakamizwa, utshwala, but nje a lot of other problems. But I will be with one person from Isithelo Clinic tomorrow at 4. Sizobeke ebephendula yonke imibuzo yethu esinayo, especially khona abayisebeyitshelile nje ukuthi hayi mina angisafuni vele utshwala, nanokuthi njoba ukade uno2 months ungaphuzi kuhlele benze njani manje egazini. Abanye bathi nje iglasi eyodwa ingenze ngayichamela. So let us be responsible, siphuze kahle as much as kucelebratewa, kodwa singabeke phela nathi sesenzisa nje okweyilima. Thank you and good night. See you in 40 minutes.